John 17. This portion of scriptures iwumthandazo, is a prayer yenkosi uJesu ayenza during his last minutes esezoya esiphambanweni. Wabeka lo mthandazo o-described as the longest prayer wenkosi uJesu eBhayibhelini. This prayer inama verses awu-26, from verse 1 to verse 26, the longest prayer yenkosi uJesu ayenza towards the end of his life here on earth. Now, this prayer ke bathandekayo ihlukene izigaba ezintathu, three parts. Isigaba sokuqala, inkosi uJesu is praying for himself from verse 1 to verse 5. Isigaba sesibili, inkosi uJesu ukhulekela abahlobo bakhe labasehambe nabo for 3 years, the disciples. They were originally 12 of them, but kulo mkhuleko siyabona ukuthi sebewu-11 because of one missing ogama lakhe lokuJudas Iscariot. He even mentions here ukuthi labo ngiphe bona baseyibasanjalo except lo yedwa olahlekileyo. Then thirdly, bazalwane, ukhulekela ke manje ibandla, those who are going to be converted, baphenduke babe ngabantwana bakaNkulunkulu. But the two parts, bazalwane bami, kufanele siqonde kahle, leyo khulekela ama-disciples iyefana nokuthi ukhulekela thina as his disciples. Though we're not there, webakhomba labo babe enabo physically, but you can listen to the prayer and see ukuthi this prayer is also directed to us. Haleluya. Bese kwenye ingxenye yesithathu ke lasho ukuthi nabanye ke abazolandela laba. So part 2 and part 3 is for us, bazalwane. Mayibonge Nkosi. Asifundeni ke chapter 17 uverse 1 quickly, bana zosheshisa. UJesu wakhuluma lokho, wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, "Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho, ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokho uyiphile amandla phezu kwenyama yonke, ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade." Thank you. Siqhubeka kanjalo nje. Now in the first two verses, bazalwane, Jesus is praying to God, his Father. As you understand the triune, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Now as he prays, he says, "God, Baba, khazimulisa, glorify your Son." Amen. As inkosi uJesu isho knew that isikhathi sesifikile. In fact, uyasho lana uverse 1 uthi, "Baba, isikhathi sinjani? Sifikile." The hour has come. Webazalwana, femuhle umuntu owaziyo ukuthi isikhathi siyafika. We are walking la ngaphandle, sihamba nabantu abangazi ukuthi time is near. Bayacanasa abantu. Bakhululekile abantu. Benza noma yini abayithandayo, forgetting ukuthi isikhathi sizofika. Now Jesus knew that. And he says it openly, ukuthi, "Father, the time has come." Ukuthi iministry yakhe yasemhlabeni comes to an end. Ubuyele ekhaya ezulwini. And I wish bazalwane nathi singahamba siyazi loo ndaba ukuthi it's time of us being here will one day come to an end. Muhle umuntu owazi lo nkosi, bazalwane. Because akacanasi. Uhamba elesaba ivangeli. Uhamba lihlonipha elesaba insindiso kaNkulunkulu. Ngenkosi uJesu. Now, verse 2. First thing engipinpoint lapha. Uku-understand, bazalwane, nathi ke sibe nalo understanding ukuthi one day an hour will come for us. Singakhululeki kakhulu. Whilst we have a freedom, but you must always have that fear. Lithi iBhayibheli sihambe ngokwesaba and fear and trembling ngenxa yensindiso esinayo. Now, uverse 2 khona something very important futhi awugcine ngayo uSiphilisiwe, uthi oyiphe bona ibapha ukuphila okuphakade. Because uJesu lana highlights, number one, that the hour for him has come. Number two, ukuthi ubaphe ukuphila okuphakade abantu abavume ukumlandela. Webazalwane, le ndaba yokuphakade la incwadi kaJohane iphindaphindwe many, many times. Athi ama-scholars 17 times repeated. Amen. Eternal life iyona ncwadi ephinda ephindaphinde kaningi above many others. In the book of John, the word eternal life, impilo engunaphakade, iphindaphindwe 17 times. So iqala ku-chapter 3, bazalwane. Those esesiphinda kwi-Bible studies remember ukuthi kuJohn 13 3 there is a man eyahlasela eyayangasese, not ukuhlasela, sorry, eyayangasese uJesu ebusuku. Leyo ndoda yabuza umbuzo owayekhombisa ukuthi iyafisa ukwazi ukuthi umuntu angazalwa kanjani. Yazabuza into sometimes esingayibona as a stupid thing, but eyididekile. Ithi, "Can a man go back to his mother's womb and be born again now?" Athi uJesu, "No, the only way ukuzalwa kabusha eyokuthi wena wamukele uKristu njengenkosi nomsindisi, a rebirth, then uthole ukuzalwa kabusha." So ukuzalwa kabusha ke ukunikeza impilo yangonaphakade. So le mpilo yangonaphakade ekhuluma ngawo verse 3 iqale ku chapter 3 la uJesu ekhuluma khona noNicodemus. Lo Nicodemus esimbona eqhubeka emlandelweni wenkosi uJesu, simbona ekugcineni inkosi Jesu isibethelwa, ephinde sevela futhi. Amen. Amen. So two things that is mentioned here in passing, bazalwane: the hour has come to the eternal life. Three, qhubeka sisi. Ukuphila okuphakade lokhu, ukuba abazi wena Nkulunkulu wedwa oqinisileyo nokuthumileyo uJesu Kristu. One, the hour has come. Two, the eternal life. Three, bazi wena wedwa os. Hawu, bathandekayo enkosini. Yasishaya into yongazi uNkulunkulu yena yedwa. Silala sikhona manje. Sisengxakini njengebandla kaKristu because simxubile uKristu nezinye izinto. Amen. Amen. I-challenge ezibhekene nayo ungena kwe-fashion emakholweni yokuxuba uKristu with other things. We are facing troubles today. La sikhona sijuluke simanzi, siyasikhula amacala, sikhuluma izinkulumo ezingapheli, siyala abantu, senza lokho nalokho because sibe nenkinga yokuxuba uKristu nokunye ukudla nezinye izinto. Ngoba uthini uJesu la? Uthi ukwazi wena. Hayi, futhi futhi ungasabi, sisifunda funda kuzwakala. Ukuphila okuphakade lokhu, ukuba bazi wena Nkulunkulu wedwa. Wedwa. Leni ngizwa, bazalwane. Ukuphila kwaphakade ukuthi benjani? Bantu bazi wena wedwa. Awunkosi esayike namafashini. Okuxuba uNkulunkulu nezinye izinto. When we go outside, we go and see uNkulunkulu engeyedwa. Ayibo, amen. But today you are being reminded, bazalwane, ukuthi uJesu Kristu emkhulekweni wakhe uthi, "Nkosi, labantu ngibenze bazi wena wedwa and not other things," bazalwane. Hey, ave ebe impressed abazalwane masebona into ixutshile engabheka phansi nje. Abeve abazalwane beba so impressed if bebona ini uNkulunkulu exutshwe nezinye izinto. I-nature yethu yakhiwe kanjalo that if you mix God with other things, you become so entertained. But today, so far three things: hour has come, eternal life, and uNkulunkulu yena yedwa ekumele simazi, and that takes us to eternal life. Amen. Umthandazo wenkosi uJesu lawozala, start verse 3, sijalo verse 26 esijahe khona. Qhubeka, dadewethu. Verse number 4. Ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. How many of us, bazalwane, who can stand ngeqiniso asho athi, "Nkosi, ngiwufezile umsebenzi onginikeze wona"? How many of us abaneso sibindi sokuthi, "Nkosi, umsebenzi onginikeze wona unjani?" UPaul ushiwashilo lawo mazwi, bazalwane. UPaul washilo lawo mazwi. Second Timothy chapter 4 verse 7: "Ngikulwile ukulwa okuhle, ngifezile ukukholwa." Amen. So ngiqedile ibanga, ngafeza yini? Ukukholwa. Amen. Safundanga maybe ithe kuhamba kancane. Thank you, thank you. So kulapho, zalwane, inkosi uJesu is sort of issuing a statement, presenting a report to his father. Njengoba umthumele nje, Nkosi, sengikwenzile umsebenzi and ngifezile konke. Some of us, bazalwane, we are so relaxed. We are doing things so haphazardly that manje kuthiwa manje la woza-ke msenti uzoreporta ekunganzima. No, not because of you. Woza kheswa-ke uzoreporta manje. Nqala ubhala ucishe. Amen. Kodwa uJesu kusho ngekholo uthi, "Ngifezile umsebenzi obuthume wona," just like uPaul said esevalelisa naye ebona ukuthi isikhathi sakhe siphelile, the hour has come, and udinga ukuthi abhalele uTimothy athi ufezile, uqedile ibanga, ufezile ukukholwa. Nalapha ke sibona lawo mazwi inkosi uJesu awasho kuverse 4: "Ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze." Bathandekayo, ake sibe brave enough, sizikhandle in such a way that nathi singakwazi ukuwaphimisa lowo mazwi ukuthi sifezile ukukholwa. Amen. Verse 5. Manje-ke ngikhazimulise wena Baba kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe izwe lingakabikho. Amen. I want us to rush to the second part. It was part one, bazalwane, inkosi uJesu izikhulekela yena yona kuBaba uNkulunkulu as an intimate Father, Son, and the Holy Spirit. They are one. They are God is God in triune, in Trinity. Ababathathu munye uNkulunkulu, uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu iNdodana, uNkulunkulu uMoya oNgcwele. I want us to run to part 2, sifunde verse 5. Verse 5. Yeah. Manje-ke ngikhazimulise wena Baba. So verse 6. Verse 6. Ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni. Bebengabakho wangipha bona, baligcinile izwi lakho. Now, uNkosi uJesu is turning now and talk about laba bantu okungama-disciples awu-12 but now 11, his followers. Jesus acknowledges that impela laba bantu inkosi uJesu ubaba uNkulunkulu amnikeze bona, he did his best ukubafundisa. Amen. Ukwenze konke ukuba balazi iqiniso wayebemlandela, demonstrating by ama-miracles, ephilisa abagulayo, demonstrating ama-miracles, ehamba phezu kolwandle, kwamanzi olwandle, demonstrating ama-miracles okuthulisa izivunguvungu olwandle, Mark chapter 4, and many other things uJesu azenzile. Uthi laba Nkosi ongiphe bona ngibabambile, ngihambe nabo, ngakwenza konke ekumele ngikwenze kubona. Amen. No wonder ukuthi kuyona incwadi kaJohn chapter 14 there is a man athi uJesu bese valelisa, because nama chapters lawa 13 to 14 kuyalezi kufika 17, isikhathi esiningi uJesu avalelisa. U14 uthi ngiyahamba ngiyongiye ekhaya ngiyonilungisela, ekhaya lapho kukhona izinto eziningi, ngiyonilungisela. Uyakhona obuzayo phakathi kwabo okuThomas, uthi, "Nkosi, uyazi kanjani thina indlela yalapho?" What a disaster. What a bad question. UJesu has taught them many, many times. 3 years it is now. The last moment khona yedwa ubuza ukuthi pho indlela ekhaya ezulwini soyazi kanjani na? There's another danger, bazalwane, ukuthi sikhona but singanaki izifundiso. Egcineni uzobuza into eyihlazo phakathi kwabantu. Amen. Then Jesus answers him, ethi me athi, oh, hlobo uzomthethisa nje, I don't know, kodwa yini lo ibuzayo? Mzalwane Thomas, yini lo ibuzayo? Mina Jesu, mina ubazalwane ngiyindlela neqiniso nokuthi akekho ongaya kubaba ngaphandle kwami. Amen. This is a question that was not supposed to be asked. Hallelujah. Amen. And uJesu lana confesses ukuthi labantu Nkosi ongiphe bona benginabo and bafundisile. Bazalwane bami, angabikho phakathi kwenu ethi uJesu enaye ehamba nathi esifundisa, kodwa besikhombisa futhi ukuthi asifundisekile. Hallelujah. Amen. Nayiphi kuyarekhodwa, kuyasendwa nama-Bible studies nithi komanivela, kuyafundwa ebandleni, kuyafunda bazalwane. Thina nje kumele ngibe khona ozokaphambuke athi khona into angayazi efundisiweyo. But Jesus says here, ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni, babengabakho, wangipha bona, baligcinile izwi lakho. Bese njani, bazalwane? Baligcinile. We bathandekayo, how beautiful it will be seshiwo kuwena inkosi uJesu isime la, when we have parted, sedlulile lo mhlaba, usuke kwelizayo, kuthiwe impela lona uligcinile izwi lakho. Amen. Ezibekushiwo uPaul ekhulekela abazalwane ethi, "Nkosi Baba, labazalwane ongiphe bona, these 12 disciples, baligcinile izwi lakho." 7 sebazi ukuthi konke ongiphe khona kuvela kuwe. Bazalwane, i-revelation ukuthi labazalwane abama-disciples sebazi iqiniso lokuthi there is nothing without God. Everything ekhona iqhamuka kubani, bazalwane? KuNkulunkulu. Amen. Konke banemfihlakalo. Amen. Labazalwane ngibona kanjani, bazalwane? Bazi imfihlakalo. Ithini imfihlakalo? Ukuthi konke kuvela kuwe. Amen. Webazalwane, ake siyazi lo mfihlakalo ukuthi everything comes from God. If siyazi imfihlakalo, singayeka ngisho intetemo, siye ngisho ukuziqhenya, siye ngisho ukuba choose ikhethizi, because we know ukuthi everything comes from God. Lokho kwamukela nako akuveli kuwe, akuveli kubazali, nabo abazali baphiwe kubani? UNkulunkulu. Verse 8: ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona, bawamukela, bazi sibili ukuthi ngavela kuwe, bakholwa ukuthi wangithuma wena. I wish, bazalwane, those words ezazishiwo ngabapostoli zingashiwo nakuthina. Amen. Very strong statements labazalwane, strong statements. Athi Jesu, ngokuba amazwi ongiphe wona nami, Nkosi uJesu, lamazwi angihlalanga nawo, kodwa ngikwenze njani? Ngiwadlulise kubona. Amen. Ayikube ngiwadlulisa kubona, ithi iBhayibheli bawamukela, bazi sibili ukuthi ngavela kuwe, bakholwa ukuthi wangithuma wena. Amen. Abe mnandi abantu, bazalwane, abawamukelayo amazwi enkosi. Haleluya. Uma sifundisisa le statement ukuthi laba labazalwane uJesu akhuluma ngabo, abapostoli, disciples, uthi ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona. Amen. Sikhuluma nje labazalwane basuthi because uphila amazwi nami ngawadlulisela kubona. But mark these words, bazalwane, because statement esithi bawamukela. Awu Nkosi, can that be said to you, bazalwane? Benza njani abazalwane? Bawamukela, bazi sibili ukuthi ngavela kuwe. Beautiful statement, bazalwane, about the apostles, abafundi benkosi uJesu. Bawamukela amazwi enkosi uJesu futhi bazi isibili ukuthi mina ngavela kuwe, bakholwa ukuthi wangithuma wena. Was mama, I'm praying ukuthi la mazwi ashiwo ukuthini, ukuthi nathi amazwi adluliswa ngabashumayeli siyawamukela. Amen. Siwamukela kubuhlungu, siwamukele kungebuhlungu. Some of them ayahlaba. Some of the words, bazalwane, ayahlaba, njengaleli ngale ngalo nje. I know liyahlaba and I know you're going to interpret ngendlela yethu. The moment uNkulunkulu wamxuba nezinye izinto, then the problem starts. Inkinga iqala nje la sixuba khona uNkulunkulu nezinye izinto. But uPaul, uJesu uthi, wena Nkosi, ngabatshela, ngababikela ukuze bazi wena wedwa. Asiphuthume mfundo, verse 9. Ngiyabakhulekela bona, angikhulekeli izwe, kepha laba ongiphe bona, ngokuba bengabakho. Very interesting prayer, bazalwane. Ngiyabakhulekela, Nkosi wasekhaya ezulwini, labo ngiphe bona. Amen. Amen. Ubakhulekela uthini? Funda futhi. Konke okwami kungokwakho, nokwakho kungokwami. Ngikhazimulisiwe kubona. Angisekho ezweni mina, basezweni bona, mina ngiza kuwe. Baba ongcwele, bagcine egameni lakho laba ongiphe. All right. Bazalwane, nimake uverse 11 in your minds. I'll be happy. I can see ukuthi umsebenzi uNkulunkulu wenzile through this sermon. Go verse 11. Amen. Basuqala again ku verse 19, ngifunde mina ke manje, dadewethu. Ngiyabakhulekela bona. Angikhulekeli izwe, kepha labo ongiphe bona. Ake simeni lapho. Nkosi uJesu lana ithi, "I'm praying, Lord God, for these ongiphe bona." Amen. Laba nje ongiphe bona, abakhethiweyo, ngikhulekela bona ngqo. Ngiyabona nje izwe lethu. Amen. Siyenza isikhathi sabo. But ngikhulekela laba ongiphe bona, abakhethiweyo. Amen. Now look at verse 10. Verse 11 kakhulu. Konke okwami kungokwakho, nokwakho kungokwami. Ngikhazimulisiwe kubona. Now, verse 11, very, very important. Angisekho ezweni mina, basezweni bona. Mina ngiza kuwe. Amen. Izolo kwenye inkonzo lapha ekhaya ngamfowethu, fikela abazalwane akhonza nabo be bezo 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 bezokhala kwa. Yebo bazalwane, ayingihalisele lokho. Full house. Yebo bazalwane, full house. Iweather bilana imakhaza, likhemezela, but full house. Sibe sikhona indawo yelanga ke leyo. But uthi omunye ke efakaza ke lapha kuleli khaya izolo, uthi ekodwa le COVID yayithi ayingiqede. Umfundisi wami engifonela njalo ngelanga, wangifonela kanti sengishonile. Kusho njalo ngithi, wathi wangifonela umfundisi kanti sengishonile ICU. But wavuka efakaza izolo. Amen. Na angazi noma uyishona kwangempela, uthi wamfonela umfundisi wakhe seshonile. Amen. But nani, Nkosi uJesu ke yenza isimilar statement. Uthi angisekho ezweni mina. Usho sakhona, but because sengifana nomuntu osehambile. In hours time ayeza amasosha amaRoma azombamba. Sengiye esiphambanweni. Sengifana nomuntu ongasekho lezweni. Obani abasele? Yilabo engibakhulekelayo. Amen. Ngakho Nkosi, njengoba mina umalusi wabo ungasekho njena, sebezosala bodwa. Verse 11, mina ngiza kuwe, Baba ongcwele, bagcine egameni lakho laba ongiphe bona, ukuze babe munye njengathi. Oh bazalwane, cela unezingane zaka-first year just for one minute. One minute, ngeke ngigule, ngeke ngibe nalutho. One minute, ingane zaka-first year, sishoni lamazwi lawo athi verse 11, Baba ongcwele, bagcine egameni lakho ongiphe bona, sorry, egameni lakho labo ongiphe bona. Now isho kakhulu ke lolu, ukuze babe munye njengathi. Awu bazalwane bami, inkosi uJesu was praying for oneness, was praying for unity in the church. Amen. Inkosi uJesu engalindeli ukuthi izothi beyinyamalala ihamba, lihlala ibandla lixabana, lihlakazeka. Amen. Today we are facing that disunity ebandleni. Le inkosi uJesu ayikhulekele kangaka. Wathi, Nkosi